Ukuqhambuka kohlobo olutsha lwentsholongwane yeCorona kudale inkxalabo kwelilizwe kwaye namanani okosuleleka abesoloko esezantsi axhume ngephanyazo kwezintsuku zimbalwa zidlulileyo. Umongameli Cyril Ramaphosa uthetha nesizwe kungekudala siphumile emoyeni ngentsimbi yesibhozo ngokuhlwanje. Ukanti apha kumagumbi osasazo sinayo umhleli wezopolitiko umzwandile Mbetshe eza kusinika imvuthululo aboya ngale ntetho kamongameli. Mzwayi, siyakwamkela. Sikwamukele, sibukele nababukeli. Ingaba yintoni esingayilindela kumongameli ngokuhlwanje? Uzokhumbula phela sisanda ukuthi kuna le sisifo esisha kumbe ivirus enjokuthiwa i-Omicron etholwe osayensi balapha eNingizimu Afrika. Uzokhumbula ukuthi umhlaba uthe mawuzwa lokho wavele wagxuma wavala. Kusho ukuthi ke into azoyenza namhlanje uzobe ezokhuluma nathi ukuthi ngabe ikanjani ikusiphi isimo, iziphi inyathelo okumele zithathwe ukuze kugwemeke. Enye futhi into ebalekile ke ukuthi mhlawumbe uzophinde ke esitshele ngendaba yokuthi ke ubalekile ukuthi siqhubeke nokuhlonipha imithetho ye-COVID. Ingxelo zithi oluhlobo olutsha lwevirus aluva lugonyo, okuthetha ukuba abagonyileyo bayafana nabangagonyanga. Ungasicacisela ngoko? Into eyenza ukuthi ke kube novalo olukhulu esisanda kule virus i-Omicron ukuthi inalokho kuthiwa ama-30 mutations. Kusho ukuthi ke inezinto eziningi zokubalekela ukujovwa kumbe ukugonywa. Into eyenze ukuthi amazwe amaningi evale ngenxa yokuthi ngenxa yobungozi bayo futhi ke ithelelekana kalula, iyashesha, inezinto eziningi, iyakwazi ukubalekela imigomo le esinayo. Yikho ke lokho kwenza ngempela ukuthi kube novalo. Umbuzo ukuthi akukabi nabo ubufakazi bokuthi ngabe inobungozi obungakanana mhlambe ekubulaleni kumbe ekuguliseni abantu kanzima ngoba phela kuse igciwane elisha elisahlonzwa ke. Ingakho ke sicabanga ukuthi umongameli uzosebenzisa lelithuba ukuthi ke nalokho ekucacise futhi. Amazwe afana neBritane namanye awalibazisanga awuvalela ngaphandle uMzantsi Afrika. Ukuvakala nje kwalentsholongwane intsha kuthetha ukuthini okuqoqosho? Into ke inkinga kakhulu ngoba phela uzokhumbula ukuthi izwe besiliqala ukubuyela esimeni mayelana nezomnotho. Abantu abaningi baphelelwa imisebenzi ngenxa yokuthi ke kwavalwa. Manje ke besisiqala sithi siyabuyela kancane. Uzokhumbula phela sihwebelana kakhulu nalawo mazwe, ikakhulukazi lona elase-UK osulibalile nalakoMelika, sihwebelana nawo kakhulu. Uma ukuthi siyavaleleka ke kuyosho ukuthi umnotho wethu uzophinde futhi ube ingcindezi. Kanti ke eNingizimu Afrika isikhathi sehlobo lapho ke abavakashi beza ngobuningi. Abavakashi abaningi sibathola kuphi? Basuka khona phesheya. Uma kuukuthi ke kuyavalwa abasezi sizodonsa kanzima kakhulu. Ingaba ucinga ukuba umongameli uza kuyiqinisa imiqathango ye-lockdown? Angicabanga ukuthi mhlambe uzoyiqinisa, kodwa into azoyisho uzosikhumbuza ukuthi kumele siqhubeke nokuthi silandele imigudu ebekiwe ngoba phela uma ukuthi ke asiqhubeki mhlambe emavikini amabili engasibiza futhi esezoqinisa. Uma ngabe singaqhubeka mhlambe sigqoke ama-mask, siqhubeke sisanitize, senze lokho okuthiwa sikwenze. Enye ke into futhi ngicabanga ukuthi uzoyibalula kakhulu udaba lokugonywa. Uzokhumbula ukuthi imijovo eminingi ikhona kodwa ke abantu bakithi bamadolonzima ngoba abanye basenovadlwana ukuthi mhlambe awushayi khona. Enye ke into azoyisho ngicabanga ukuthi uzosixwayisa ethi uma kuukuthi asikulandeli lokho mhlambe ke i-family meeting elandelayo ke ayike uyobe ke eseqinisa. Enkosi kakhulu Mzwayi. Yebo.